Mtaka zabani zikutingeshe ngani Zibamba mtaka planti kuzababa chayise kamgololo Hayi baba ngambela ukuhlathela bena mahleka njalo madoda Awuzibeli ukuthi bathinike manje Awu bashintsha ngempela phela labo bafala khombe lapho baphuma khona Emalenge timela sanjia mama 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 Se ve
kade othilanga ungaze sibone isimangeni yaphuma yohlala ngaphandle etibe kubalekela ukubanda kodwa amaqhamuka abantu aphinda abaleka ayongena futhi emanzini ekubandeni yazi ihlakela kaqamle ngihlekile
bathi kodwa bazoze bamuze umahle kanjalo uza kancane nje mfana wami akajahile
bagita balele. Amadlozi amangibhekile, uJesu wami ungelusile. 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 Sibahambe kumkhuma kade wasabe mkhumbuza abafowabo sale bemsika mahawa na mahawa nangathi bangisika mahawa ngiyinkomo yini. Hey mkhubi abantu bakithi abayenza kimi. Sibahambe mbephathele ngizaba bacheze kamgcololo. Awayibamba ngempela ufuthi babe nomahleka njalo madoda. Yilo ngisho ukuthi benza kancane laba bafana. Kodwa bathi sebazwakala ukuthi bathini. uJesu wami ungelusile. Amadlozi amangibhekile, uJesu wami ungelusile. Amadlozi amangibhekile, uJesu wami ungelusile. Amadlozi amangibhekile, uJesu wami ungelusile.